Abuka phela usimanga uphe bona ubuhlali bakho kudala. Shuthi ngomgqibelo nami sengizoya emhlolweni. Khululeka wema. Angibuke phela ma. Khululeka mama wema. Khululeka. Khululeka wema. Hawu ma, wena ma indaba ungathandi kanti ngiyohlola. Njalo uma ngikhuluma indaba yomhlolo uvesane ushintshe ebusweni. Ayi ngeke wena ma. Hawu. Ngene mntanami, awukho ukhumule lobo buhlalo uma usuzohlala la phansi. Hlala. Ngoba phela ngeke uzongimela mntanami ngikhuluma nawe. Noma ngabe uyazizwa mntanami ukuthi udinwe kanjani, kodwa ungalenzi iphutha lokuthi ungimele Simangele. Namhlanje mntanami ngibona kufanele ukuba ngikutshele iqiniso. Ngicabanga ukuthi usukhule ngokwanele njengoba usuyihlanganisile iminyaka engamashumi amabili nanhlanu. Okusho ukuthi usuzokwazi ukwamukela nokuqonda kahle ukuthi kungani sonke lesikhathi ngingafuni umhlobeni. Njengoba wazi-ke Simangele mntanami ukuthi uyihla awumazi. Futhi njalo uma ungibiza uma ungibuza ngoyihlo, ngihlozi hlezi ngizoxabana nawe ntombi. Engifuna ukwazi Simangele ukuthi ngiyakuthanda. Nokuthi lo muntu engiwuyena Simangele angizalwanga nginje. Ezinye iy'nqumo engazithatha, hhayi ngoba nakho ngangizithanda mntanami. Impilo kwesinye isikhathi ntombi ike ikwenzise izinto owawukade ungazicabangi ukuthi uyokuzenza. Uyabona mntanami, lo ohleli naye umbulali. Imina Simangele owabulala uyihlo. Ungathuki ntombi. Angisona isilwane. Simangele konke engakwenza, ngakwenziswa uthando lakho. Nokuthi ngase ngikhathele mntanami. Njengoba usazi-ke isimo sami nomndeni wakini. Lokhu ngafike ngizogana kuleli khaya ngikaze ngikuthole ukujabula Simangele. Nengase ngikwamukele sengiphila nakho. Ngoba ikona engangikutshelwe ekhaya ukuthi umfazi uyabekezela. Mntanami, into eyenza ukuthi ngingafuni uyohlolwa ukuthi ntombi awukwazi ube intombi nto Simangele. Awukwazi ube intombi nto. Selokhu wazalwa mntanami. Nomntombi bakho bathatha uyena uyihlo. Simangele, ngiyazi ukuthi ngahluleka njengomzali. Ngahluleka mntanami ukukunakekela nokukuvikela. Kukona konke okwakwenzeka ntombi. Ngangingazi ukuthi ungaze kufike ekutheni uyihlo okuzalayo mntanami angabona umfazi la kuwena unenyanga ey'ntathu kuphela Simangele, ey'ntathu. Simangele, hlala phansi ntombi ngisakhuluma nawe. Simangele musuhamba hlala phansi mntanami. Simangele buya mntanami ngikhulume kahle nawe. Simangele musungishiya mntanami buya.